Bafowethu, ngithanda nje ukubonga kakhulu isupport yenu. Ngibonga isupport yabafowethu abahambele lomcimbi. Nje ngiyabonga kakhulu bafowethu, sesidlala nje sesivalelisa. Ngithanda ukunazisa futhi ngigcizelele ukuthi i-DVD izophuma nge-1 zikaMay. Sobuya futhi eThekwini sonilethela abana ngelanga ephuma ngalo. Ngiyacela nje futhi isupport njengoba nihlala nenza. Ngiyanithanda kakhulu bafowethu. Sodlala ingoma bese siyabaleka. Kusasa sizobe sisehadini. Siyabonga. About the story of my life.